Sanibonani, ngiyathemba ukuthi ngiyaphila, nami ngiyaphila. Ingonyama Belozi le, Mkholodla Ngonyezi. Ngiyathemba ukuthi bonke abantu basaphila namhlanje. Ngizocacisa nje kakhulu ngabantu abanezigulo. Uyagula lapha ekhaya, unezinto eziningi ezikufikelayo, nokungalali kahle. Isidala lesi sigulo lesi, awulapheki, akwenzeki lutho nje. Kodwa-ke namhlanje hayi ngikhulume le nto ni-understand, wazi ukuthi ifuna lesi sigulo kusho ukuthini. Ifuna uzofikelwa umzimba nje ogulayo ngaso sonke isikhathi, ulala ibhedlela, kodwa manje akubonakali ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngawo. Uyaphuma, uyangeniswa, umuntu nje o-up and down. Nawe uzozibuza ukuthi kanti usami edlozini ngonani, ngenzeni. Amen. So ngizoyicacisa-ke lento ngoba ibalulekile. Ngiye ngahamba ngasebenzisana nabantu abanesimo esikanjalo, abavele bangena ibhedlela abagulayo, bengazi ukuthi kahle kahle lento thina singayilapha kanjani. Uyabo, lokuthiwa hayi othi udokotela wakho hayi angiboni lutho. Yabo. So ngiyazi ngiyenithembele kodokotela kwesinye isikhathi, kanti indaba ayinjalo. Ithi wena kunesikhathi lapho wena kusafanele uyifune kahle ukuthi kahle kahle yini le yenzakalayo kumina. Kwenzakalani kumina? Ngabe lesigulo sinormal noma sasikho normal? So namhlanje we want to have like few explanation of how to see and recognize if is this true or not true. Ukugula kwakho kudalwa yini? What is the causes of that? Makhosi. Alright, number one wethu engifuna nje ukuthi ngiqale ngawo iqolo, guys. It's a back. Iqolo lakho. Uhlushwa iqolo, abomo sebenza kube ngathi ungahlala phansi noma kube khona into engathi ungayibeka la uyincikise emva kwakho. Yabo nje uncikile kanje. Uma uncikile uzwe ukuthi yangazi silento iyehla, kodwa manje futhi ayehli. Engathi ungaloku uhlala kulo position. Noma kwesinye isikhathi uma uhambe i-distance ende usuyahamba, mhlambe wenza igrosa noma uyayihambela nje e-mall, kodwa uzwe ukuthi nali iqolo lifika manje, engazi ukuthi ungabambelela kanje kwi-trolley yakho, noma engazi ukuthi ungazimilela ngomuntu, noma engazi ukuthi ungafuna ngisho isihlalo. Yabona futhi uma ubona isihlalo ke elestolo mhlambe ko Mr Price, ugcina usuhleli kanje kodwa wena uyothenga. Ugcina usuhleli kanje kodwa wena kahle kahle uyothenga izinto. Uhamba ney'ngane engaseza kubukuza kodwa kusami lo muntu osekhathele kangaka kwenze njani. So iqolo lakho la, ngisho ngathiwa ungathi uyazama uklina endlini, uyazama uklina, uzwe sikhona ngazi kuhleli itshe noma imbokodo la eqolo lakho yasinda. Kubuhlungu ngazi ukuthi amathambo akho ahamba bese yashayisana. Alright, so into edala lokho ifuna inkinga yeqolo. Kwesinye isikhathi kusuke uhleli izalukwazi la eqolo lakho. Izalukwazi zihlala kabi ngomsindo, zihlala kabi kakhulu idlozi lela komalume elihlala kakhulu eqolo emzimbeni wakho. Ngoba mhlambe kusuke kunezinto ezithinta umsamo wakini ekumele ukuthi wena uyilungise. And lokhu yakukhathala lokhaya okukhombisa ukuthi sekuyisidalwa vele esekunesikhathi singakalapheki lesi sidalwa. So leli dlozi lifike lihlale eqolo kanje. So sekuyisikhathi lamathongo engabhekwe ekhaya, thosi vele ekhaya umsama wukho, anikaze nabenzela izinto abantu abadala. So bazoza kakhulu ngezegulo nokungabi namandla, babelethe bahlale phezulu eqolo la, okukhomba ukuthi no yilezi ezalukwazi ehamba bese ziba nezinto ezikhalelayo ekhaya. So anibhekeke leyo nto. Umuntu mohlushwa iqolo nje usuke enemgezo nomphahlo nenhlambuluko amele ukuthi ezenze. Okunye futhi number 2 wethu inyawo, guys. Alright, inyawo zakho kwesinye isikhathi kube ngazi ukuthi ziyajoja noma kube ngazi ukuthi unenkwantshu
noma ube nokukhathala ey'nyaweni zakho, zitenge iy'nyawo zakho. Khomba kona ukuthi la ey'dalweni zakho ziyahamba ziphelelwa amandla, and wena uzohamba futhi nawe impilo yakho ingayi phambili, ngoba phela mase usuhamba unenkinga yey'nyawo, umuntu manje uhamba iy'bhedlela, ohleli ekhaya ongenzi lutho, nayo ugqilazwa yithongo. Hamba uyokwenza inhlambuluko ey'dalwa, hamba futhi uyokwenza iy'nsebenzo. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu oshawa iy'nyawo ulashwa inkulumo yakhe, ulashwa inhlambuluko, ulashwa imigezo-ke ekugcineni after that, kodwa nje ikhona leya nkulumo okumele ukuthi uyenze. So kunenhlambuluko enkulu kakhulu ngawe. Mhlawumbe khona lapho uhambe wona khona njengomntwana wethongo, ngiyabo. So awuyibheke lapho ukuthi yini mina eyenzakalayo. Kwesinye isikhathi umuntu lize libole unyawo kube ngazi ukuthi liyaqhuma, kunezinto nje ey'velayo nani. So idlozi lapho liyacindezela, lizwa kabi ngolaka phezu kwakho. So awuyinuke-ke namhlanje ukuthi mina self yini mina engenzile yaba iphutha edlozini. So wena you are there to check on those things. Ungaveli nje ugulele nawe into ongayiboni, uyabo. So kuya-understandeka umuntu owenza kahle yonke into edlozini, mhlawumbe kube leso simo edlulayo, noma-ke mhlawumbe uthakathwe umuntu thizeni. But nje i-most yezinto zey'nyawo, especially bonedlozi, uhlushwa idlozi, awulapheki wena, akwenzeki lutho, then bese-ke kuyasizakala. But you check ukuthi akekho yini mhlawumbe umuntu osekwaganga ngawe, noma it's all about ithongo, but kusuke kuyinto ethinta isintu if kuyinto engalapheki. So wena just take an action of that and ulungise izinto zakho, uzoba right. Okay, number 3 wethu, it's a stomach. Isisu sakho sigcwala umoya, kube ngazuthi ukhulelwe, kube khona izinto ezijojayo lana, kube ngazuthi kunenaliti esiswini sakho, ushawe isibhoko kwesinye isikhathi engase ungahlala phansi nayo yonke leyo nto. So kunenkulumo la evalelekile emndenini wakini, kunobuthakathi, kunenzondo ekhona emndenini wakini. So lamathongo avuka kabi ngenhlambuluko namacala. So ingakho uzoba nje sekubuhlungu, akulaleki, there's something wena, yabo. So nje lento izokuphazamisa kakhulu, yabo. So lokho nje kukhomba ukuthi kumele ulungise idlozi lasekhaya. Can be esadini lasekhaya kababa noma ekhasini lekhaya komama, kodwa nje isisu sakho sibuhlungu, siqumbelana, siqine, uyabona nje, kube ngazi ukuthi nje ikhona mhlawumbe into eseswini, siyaxukuzela lesisu, siyaxukuzela, yabona, siba nokunyakaza, yabona. So inhlambuluko leyo kumele ukuthi uyenze, nabo usuke kuyidlozi nje elingahleli kahle, elihleli kabi ngamacala. So kunjalo nje, awuzama ukubheka nje nawe ukuthi iyenzeka yini lento le. If ingenzeki, alright, sizodlulela kokunye, yabo. But nje uma unenkinga yesisu kusho into enjalo. Okay, number 4 wethu intamo, it's here, ne, from here to here, yabo. It's hardly for you to move your neck. Mhlambe ulale kahle, but kube ngazuthi ulale kabi, phukelana la, kube buhlungu la umqala, ne. So kune pain la. So wena ubelethe unesilwane, yabo, kuyaphukelana, kushayekile, kube ngazuthi into ezakukhaza sa stroke like. So ushawa isilwane, so fanele uhambe ulahla isilwane, unesilwane, unemoya ongcolile osunyele kuwena ukuthi uzodumezela impilo yakho. So if intamo yakho la buhlungu, so kuchaza ukuthi no, wena kumele uhambe ulungise umzimba wakho ube sekukhanyeni, so kube khona imigezo oyenzayo. So number 5, I think it's number 5 or 6, number 5. Okay, uba novalo elishaya dedele, okukhombisa ukuthi kunedlozi lakho, noma kunabantu abadala abahamba ngesikhali, noma okwaba khona
ubuthakathi noma leli dlozi likwembethe alingcolile agezekile, so ushawa uvalo kube ngathi uwonile kodwa ungonanga. So ilapho khona ukuthi udinga ukugeza izikhwama zedlozi noma udinga ukugeza wena selfie. Sithi thina sidiliza amacala kulamathongo lawa ahambe akwembatha njengomntwana, so siyawasusa siyawadiliza, sidiliza zonke insebenzo zokungcola ehambe zakhandeka emandulo kulamadlozi abusa kwena. So awuyibheke lapho ukuthi lelo valo elikushayayo lithini wena, kube ngathi uwonile kanti cha into esuke emuva. So diliza lokho. Number 6 wethu amazinyo ne. Amazinyo asuke enenkulumo ekhomba ukuthi ikhona ingozi ezayo noma sikhona isikhwama esizayo kuwena sokwelapha. Kumele ube isangoma unehlozi noma khona indaba izayo ezofika ibe enkulu, so uhamba bese uyalindela. So mohlushwa izinyo before kuthiwa wena uphuza ezinye izinto, hamba uye emthonjeni noma uye entabeni uyonxusa ithongo lengezi ngolaka lengezi nomsindo. So zama-ke wena ukuthi uhambe uyoxhumana nethongo ngoba kunenkulumo ekhona la ey'dalweni zakho, noma vele wena butshela izinto kodwa ungayilaleli. Uzohamba njani uhlushwa izinyo, uhamba ungena odokotela abawakhiphe futhi asezaphela la aphela ayabola abe mnyama, kodwa when you look at yourself you still young, kodwa wena manje awusenamazinyo nje awekho, amphelile amazinyo, uyabona-ke. So uyabuka lapho ukuthi no kunenkulumo ngona kunezinto mina engazenzi noma mina engazilaleli. So idlozi selifika nani nokuthetha nomsendo nani nangokucindezela phezu kwakho. So ukuze uphaphame fanele kube khona into ezokunyakazisa ukuthi no nayo inkulumo la, wena into ekhulunywayo idlozi wena uyilaleli kodwa uyazima. So pay more attention to that. And then number 7, kunekhanda elikushaya la khakhayini nalo kusikhomba ukuthi ubelethwe isilwane, liyakushaya yabo ngazuthi nje lizokusicaza phansi. So khomba kona ukuthi ubelethwe isilwane, into ehamba bese iyathunyelwa nakhona njengentamo kanje kade ngichaza, nakhona nalokho kukhomba ukuthi ufanele ulahle isilwane. So kuyimoya evuswayo, kuyimoya futhi ezama ukubelethisa kuwena la uhamba khona, noma khona la ukuthi uyalala nebusuku ibuye lena sasiyabuya lento. Into nje ezokucindezela ezokuvala nje total empilweni. So pay more attention, ube nezinto ezimpande ezistrong zokuxosha nezinto zokushisa, bona ube nensebenzo serious. Lento ifuna ukuthi ube serious, ungasathi lokuthi hayi hathi sawoti ngeza ngosawoti nani. Into enjalo ayidinga isawoti, idinga ukuthi wena kube nento strong ngoba lento ekhathi ikhanda ya strong. You need to be very strong now, khanda into strong. Yeah. So number 8, bese kuba nekhanda elinormali ke likushaya la ila yabona la nala. Okay, lelo khanda lelo likutshela ukuthi wena umuntu kahle ohlushwa imoya, yabo ushushwa imoya, hamba ube nesiyezana. Yini edala lokho? Vele wena kunempande ungakayidli, kunokuphahla ungakakwenzi, kunokuxhumana ungakakwenzi nedlozi. So akafiki kulwamkhakha lokuthi idlozi mele beletha kuwena likwazi ukuthi lihlale. So ubuthakathaka samele uhambe impophoma, samele udle igobongo, samele uthole imigezo, yabo safanele uthole imithandazo ukuthandazelwe. So kuningi udinga amandla. In order for you to gain those powers and energy, kufanele ukuthi wena wenze into kanjalo. Uma ungakwenzi uzohamba ushawa ikhanda ngaso sonke isikhathi elingapheli, elingalapheki, elikusindayo, kube ngazi usithwele ibhakede noma ulala uhambe esibhedlela abantu bathi ababoni lutho, uphuza ama-grain power, uphuza udiscipline, izinto namanga mina ngisakhona. Uyozohamba uyophahla elwandle noma emanzini noma emfuleni uyonxusa ithongo ukuthi abehle ngolaka, bangezi ngolaka. Abone lesikhanda selikusinda ngempela okukhombisa ukuthi kuyaphuthuma.
yabona kuyaphuthuma, anenzi ladi, aninamsamu, anenzi lutho, aninakisi ipho zenu, aninikeziwe amandla, aniwanakile, aniwamukeli. So kuzoba khona isigulo esizonenza ukuthi ekhaya niphume ngemoto niyangena, akulaleki, nikhala isililo in. Odokotela bese beyasikeni laphaya kuma-x-ray, ithi into lutho, nithi niyangeniswa laphayana emshinini, usumshini lutho. So number 10 wethu umqalo wakho uba dry, uphuza amanzi, phinde uphuza amanzi kakhulu. Kunangena ingane encane bese ekhalisa kakhulu amanzi, ihlushwa imimoya. Hlale kube khona lelia gobongo edingakalayo emndenini noma enganeni, one day izohamba la lihle leli gobongo. So uhlushwa ithongo, uhlushwa imimoya, iy'thunya, zonke izinto ey'njalo, unedlozi lamanzi, yonke leyo nto. So fanele nje kancane uphuze amanzi. So ikhona lento ekumele ingene kahle not amanzi, ukuze wena ube right. So lukakoma lokaya akomi wena, kome laphaya abadala. So ikhuluma kanjani inkulumo yethongo. So awuzibheke namhlanje ukuthi mina ngalo ngiphuza amanzi, khona lokuphuza amanzi nje, noma bese khona lokuphuza amanzi ukuthi ngisho 12 ngo-3 uvuka womile, ekuseni womile, ngisho ungayiphuza idrink yakho, ungaphuza ini, kodwa into ithi cha, ngiyabo. So umuntu nje uhlushwa ukoma kakhulu, uba dry la, ube ngazuthi nje kungathini, kuyinto ehlukumezayo. So ngicela nje ukuthi uyibheke into kanjalo. Yeah, so bese kuba ukuthi-ke number 11 yethu kuba ilokhuzana. Indlebe yethu iba buhlungu, indlebe yakho ihlokodla vele isukiza nenkulumo leyo ndlebe, isuka nenkulumo, kusuba nengozi ezayo. Khona nje lento ezokwakhela ukukhuluma kulezo iy'nsuku, idlozi lakho liyakutshela, khona lento izofika ibe indaba ngisho ethongeni lakho. So khona nje into kumele ukuthi uyilindele. So uyadinga vele ukuthi uhambe uxhumane nethongo, uhambe ube ney'nsebenzo ozenzayo ukuthi if lento mayifika ube wena usuke strong. So it's a warning of something, it's a connection of wena nethongo. Akumele izibe buhlungu, khona lokuthi iyahlozela ngathi khala amanzi, yabo kwethunya-ke lokho yahlokodlela kube ngasikhona amanzi, yabonga phansi kube ngasikhona umoya, kube ngasiyacula, kube khona into eringayo. Lokho nje khona ngale buhlungu thina le ehamba odokotela ifaka ovolo lana, itshuze, uyabona. Leyo nje ikhomba nje inkulumo ethize. Kudingeka ukuthi wena nje ube nokuxhumana nethongo, kube ney'nsebenzo ezikhona, ukubheka amaphupho akho, futhi ngase lokhu uphethwe endlini ukuthi athini la maphupho, wenze lento otshelwe yona, yabo. So lokho kuzokusiza. Okay guys, thank you for your time, for having me today, and for listening, for paying more attention. Don't forget to like and subscribe and share this video and learn from it as well. So see you next time, Marcos.